Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Inyanga yodumo lamaqiniso uKing Bhaka. Isiphumelo obala yabhawula ngodaba olusematheni ey'nkundleni zokuxhumana nokuwudaba oluthinta iphoyisa umkhwanazi kanye nobaba uSenzo Mchunu. Kanti-ke uKing Bhaka ngesikhathi ekhuluma uzwakale ekhuluma kanje. Befuna ukufaka unkosazana osamthingi la ngicacise nje ukuthi emadoda okwesibili ipolitiki le ngeke ngibabona abantu bezela ipolitiki ngobuso. Ipolitiki ine system yayo ehamba ngayo ipolitiki. Kuzothi uhulumeni une system yakhe operate ngayo. Njengoba nibona umkhwanazi esevele ekhuluma kanjeya, in fact akalwi nomuntu as a person, ulwa ne system. Abona kahle ukuthi ngizothi ngiyareporta la, mhlambe kade report ivele inyathelwe lento, ngithi ngiyangaphi inyathelo, ngithi ngiyangaphi inyathelo, angivele ngiyijume. Lento yenziwa umkhwanazi ukuyijuba, angivele ngiyijube ngoba isystem sizothi siyamkhipha uSenzo Mchunu kuvele ngene omunye. Ngiyabeza abanye bethi akaphuma uSenzo, uzobe ephuma uSenzo kuvele ngene omunye, nalo ngene omunye uzongena kwisystem. Kodwa uma ngasabantu kungaba abantu laba abajikayo bavele bame nomkhwanazi, kunzima ngoba kusazodlala igame njengamanje. Khulilekani nje, sazokilaliswa nje lento delay kuthiwa hayi lokhu sizokukhuluma, lokhu sokwenza ukuthi lana kuzoba njena. Uyabona ke maswezwe isilima sokugcina kuvule kuthiwe sizovula iCommission ezophenya ngalezi insolo, noma kuthiwa hayi udaba salilandela sisal investigator phansi amaphaphu, bese yabiza umkhwanazi iphathi mandla zithi thula ke manje ungabe usaphawula ngalento. Thula-ke manje mkhwanazi ungabe saphawula, thula ngoba indawo nendawo inomthetho wakhona, ine system ekuqanjwa ngayo. Kuthiwa thula, sizokunika lokhu sikunike lokhu sikunika abazoqapha, but ungabe saphawula nhlobo ngalento. Avela avala umlomo kokugcina ngci. Uxakeke ukuthi hayi uzobuya a brief uthi khaba kanjani noma after 4 weeks kuthi nje nya ngibuzo ngiphala ulimi ukuthi ikhona yini enye update mhlambe ezoqhamuka very anytime soon. Ngoba ikhona ni update ezoqhamuka anytime soon. Ngoba phela bathi uyibheka indlela lento esukume ngayo into edinga update le. Usuku nosuku kuyafuneka update. Abantu bayayidinga update ukuthi kwenzakalani. Bayayidinga abantu update ukuthi kwenzakalani. Usekhulumile noMaphosa uthini uSenzo Mchunu, bathini laba, kunjani makunjena, uthini umkhwanazi le khona, umkhwanazi ngabe le khona uthi usaphephile yini, uthini. Abantu nje bayayidinga update makunje ngoba imoya ivukile. Kodwa inkinga abantu laba. Uyabona manje into emincelwe yinkunzi ukuthi akuphela icontract yakhe, bese bangamnika noma isiphi isikhundla avela asuse kulesi ngoba lesi samba negazi lesi. Avela asuswe nje kuthiwa hayi sokulahla kulesi asikhundla sakususa kulesi. Hayi ukuthi mhlawumbe ubalekisela uthuba. Abantu laba. Abantu kodwa mkhwanazi insizwe ezisibindi njengawe baba ziyafuneka. Mkhwanazi insizwe efana kanje ziyafuneka ezikwazi ukuyiqonda ngqo isystem. Ngoba ikhona isystem baba. Kushawa umuntu engenacala, kusabotage umuntu mfowethu kungenasidingo, igravazi system. Uyabona ugetshengwe kuze kube into engathi norm ukuthi mawunemali awubupheki. Wrong. Mkhwanazi uyazama ukuyiqonda ngqo leyo system le. Yazama. Kodwa mina I pray ukuthi abantu bangajiki. Ngoba vele uzozana ukusilence ukuthi angabe sakhuluma.
and abantu akufanele mayisethuli nabo ke manje ufuna kube yibona aba active ke manje benza into efana nama campaign into efana nama march into efana nani into ezoqhina kuloku active nje yabo kodwa yena I doubt ukuthi anytime soon nizopha nimbone ekhuluma isystem liyayidlala ayidlala uvela ukhonjisa uhehe owayenza usasesikoleni iphutha owalenza usesikoleni 2 years bot nawe uthi awukho msulu wakwalenza iphutha isystem le ekudilwa nawo la wala ngakufakela ngeke ngezwe sekuthiwa hayi nomkhwanazi unamacala awenzile nje wabeke bathi bayazi isystem mina ke mkhwanaza mina nje ngingedwa nami nje am behind you kodwa ukuthi ngiworried ngabantu bayajika man hey abantu bayajika ayibajika abantu kodwa mina ngithukile afuqemba amanga ngithukile nje mangabe ngizwe indaba enje 8 usezomchunu ngoba ngiyamazi usezomchunu akuyena utsotsi la baba akuyena utsotsi la ngiyamazi mina as King Bhaka ngiyamazi usezomchunu yena utsotsi la baba yabo ongenzeka ukuthi usefike naye washintshwa ipolitiki yokuba national yabo but hayi egazini lakhe akuyena utsotsi la baba ukhona mawuthanda you can go back baba umcheke esaka education umcheke mawuthanda premier ukuthi khona ne report yake yavela usezomchunu utsotsi akuyena utsotsi la baba kodwa ngeke ngiphike manje mangathiwa khona ubutsotsi obukhona ngoba I don't know ukuthi ubani umsebenzisayo igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka kodwa yini inqwele ebhoqa imiza abafokazana ngotholotho likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica etsimini iqhamu uxakile kusazoshuba kusangezeka noma yini ngoma bavuke njengedanga abaningi unogwatho obhodwa ayikhulule kufa amakhanda yewe madoda zwile nje bandla sibonge kulo yamlungu loya obe implicate umuntu orong ethi yabona futhi abelungu angazi mina abelungu nababhayiza ethi ibhame zatholwa emzini kaMamkhize kwakuyizika amahlala bese ngabe uvela uyakhuluma nje mase kuthiwa veza ufakazi baleyo nto ukuthi bengidlala nami bengihalela ukuthi nami ngisike la ngingasika khona bengidlala seqolise wazwa waguqa ngamadolo cabanga abantu ebese bethi hawu ibhame uhlala kanjani emzini womuntu ungezandamanga umlungu beyidlalela nje umlungu baphathi mayiphathi le abanye bese bekholile wemadoda emhlabeni hayi emhlabeni isemhlabeni la abantu laba abanye bese bekholiwe emadoda hayi mkhwanazi wethu mina njengoKing Bhaka ngithi mina ngiyakuzwa futhi ngiyayibona mina impi ephezulu kwakho futhi ngiyayibamba nengcindezi futhi ngiyakufila ukuthi ngempela abantu basebenzela honest hayi ngiyakufila baba ngiyakufila futhi ngiyakubona ukuthi ngempela ungafa ufela abantu kodwa kulokho cha ngeke uzobulawe kulokho makuthi khona bethe umkhwana uzobulawa khohlwa likho igazi lakhe lizochitheka yini ezokwenzeka uzodlalisa irafu nje futhi hayi manje from next year nje bazoqala ke bamdlalisa irafu okwamanje bahlonipha ukuthi babona abantu ukuthi basakwi high bayamsupport bayazi ukuthi abantu bazobuye behle kuyazi ukuthi abantu hayi buye kuphasha kumuntu umuntu angakuthuka manje afuna ukukubulala next week ngithi mina ubaphi ababekhala ngoba budlamini bethu waboshela mahala nani kwablock ke ama social network block manje baphi ngeke fuck all and lento ethinto umkhwanazi into esithinta direct sonke ngoba isystem ihlukumeza wena usekhaya ulapho ukhona igebengu lesokuliwa nazo zihlukumeza wena usekhaya icorruption ihlukumeza wena usekhaya kuthatha imali enkulu ziye kumuntu oyedwa bese kuthi abantu abaningi bangatholi lutho thi imisebenzi ayikho kube nendoda eyodwa nje ethola amabhillion
uNkulunkulu anibusise. Number